Mbingelele ubuholi bonke ashithekeni abefundisi ama-lay ministers, mbingelele amagosa, mbingelele oseva, obaba nomama, intombi nezinsizwa nosiyakhula, egameni elihle lomfowethu uJesu, amen. Sibingelele bonke abasidlalela okukhalayo nabo bonke abenza inkonzo ibe impumelelo. Ngesiqulu esithi uKristu uyinkosi, uKristu uyinkosi. Angithathelele ithuba abazalwane ngibonga ukuhlangana kanje. Kulezi insuku mangabe subheka ama lectionary ayakhomba ukuthi ku celebratewa ukuhamba kwelinye iqhawe uJames elithi iBhayibheli ubhuti kaJesu. Kulezi insuku ke kakhulu kusasa kodwa kuyaqala nje namhlanje sigubha amamathathe abantu abafa befela inkolo. Amen. Ayibonge inkosi. Bazalwane ngifisa nje ukwendlula kwigospel namhlanje, ngiyandlula nje bazalwane la sibona uJesu khona efundisa abantu, ikakhulu lithi iBhayibheli wayesekhuluma kwabathile ababezethemba ukuthi balungile bedelela abanye. uJesu wayesebalandisa umfanekiso, wenza umfanekiso uJesu kaMfarisi nomthelisi abenyuka bonke bezethempelini bezokhuleka. Lithi iBhayibheli ke umfarisi yena wafike wayithetha uthi mina Nkosi ngilungile, uthi ngiyabonga uNkulunkulu mina ukuthi angijengabanye abantu. Mina uyayibala uthi mina ngizila ukudla kathathu, mina nginikela nangokweshumi. Uyazeneka ke kuNkulunkulu. Umthelisi yena uzuthi lo anjengalo yamthelisi. Umthelisi yena lithi iBhayibheli wamela kude ethi Nkosi mina ngifanele ngesaba ngisho ukusondela kuwe ngoba ngimubi. uNkulunkulu wezwa umkhuleko womthelisi ukunomfarisi. Bazalwane kubiza ukuthi siqaphele mhla umuntu wayitshela ukuthi yena ungcono, usukwazi ukuweya ukholwa kwabanye, abanye bakholwa kancane, wena ukholwa kusuke sokunobungozi. Ayibonge inkosi. Asinawo amandla okuweya isindo sokholwa komuntu, kodwa uJesu selekelelayo. Ayibonge inkosi. Ngithe nje ngiyandlula, qaphela ubungozi. Ngifuna ke bazalwane sibheke kakhulu lapha ezifundweni, kakhulu sesibili ngizongena nje nakwesoqala ngendlela engiyongena ngayo. 2 Timothy chapter 4. La simthola umpostoli Pawuli ubhalela uTimotheyu. Uma ulandela ngokwehistory uzwa kuthiwa mangabe bhala la uPawuli ebhalela uTimotheyu iminyaka kwakulako AD 63 kuya 67. Ayibonge inkosi. uPawuli uke waboshwa endlini okoqala eboshwa amaRoma
Uma ulandela umlando kuthiwa lapho beku-60 kuya ku-62 AD. Uma ubheka indaba yakhona uyithola lapha kwizenzo chapter 28 uverse 30 no-31. uPawuli evalelwe endlini indecashiwe ikhokhelwa kodwa uPawuli uNkulunkulu wamsebenzisa phakathi lapho. Lithi iBhayibheli babeza abantu uPawuli ebakhulekela ebashumayeza. Uma ngabe bhala ke la okufundwe khona namhlanje simthola uPawuli amazwi okuvalelisa kuTimotheyu. Uyeza ukuthi uma ulandela ukuthi isikhathi ayebhala ngaso la kula ko-68 kuya ku-69 67 to 69 kuyu-AD uyabhala ke la umuzwe eqaleni uthi Timotheyu shumayela izwi kuyisikhathi noma kungesikhathi uthi sola ukhuze uyale. Ayibonge Nkosi. Ngakho konke ukubekezela nokufundisa usemtshela ulalela pha Timotheyu ngutshela ukuthi yenza lezi zinto manje ngoba khona isikhathi esizayo la khona abantu bengayikufuna ukuzwa izwi likaNkulunkulu bezoyikhethela befundisi nabefundisi abazoshumayela ngangokuphatha kwendlebe zabo. Ngamanye amazwi uhlobo zoba khona luzoshumayela into ezothandwa ngabantu hayi uNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. Uthi lalela Timotheyu mina ngifuna ukuyitshala kuwe. Ayibonge Nkosi. Shumayela Timotheyu izwi kuyisikhathi noma ngaba kusisi isikhathi. Isikhathi sanamhlanje sinohlobo lwabantu olufuna into ezokitaza bona. Sifuna uhlobo lwabantu abazoshumayela lokho okufunwa yithi hayi okufunwa uNkulunkulu. Washumayela kwanyathele kumzalwane ukunokuthi aphenduke uyikhandela isikhoke yanyana sakhe. Ubethini nje ngempela mina nje uvela ngibhore nje kodwa ngempela wathathwaphi. Ayibonge Nkosi. Uhlobo lwabantu olukhona kulezi insuku olufuna ukujabuliswa lona hayi uNkulunkulu. Shumayela Timotheyu izwi kuyisikhathi noma ngesikhathi. Insuku esiphila kuzo sinohlobo labantu olufuna ama-product. Sifuna ama-product namhlanje. Sikholelwa kakhulu kuma-miracles. Ukunokholwa yena sifuna izinto eziphathekayo. Ngikhona bazalwane. Aniboni angazi kanti nina nibuka iTV. Ukuthula abazalwane sizobonga uGogo lwalapha kwaMdletshe ministry ukuthi ubaba wanethwa nikeza usawoti ngawuthela lapha yana ebaleni la kwami kwathi kuyagijima ngotokoloshe ngezwe izinto eziwayo nganethe ngasebenzisa amafutha
alolu gcobo la kwaMdletshe ministry akushunyayela uJesu kushunyayela indoda ethile uhlobo lwabantu olufuna ukuzwa kuphakanyiswa lona. uJesu akasavezwa kakhulu kodwa sekuvela abantu abathile sesiphakame ngaye uJesu yena wangaphansi kwaphakama thina. Uthi kumpostoli Pawuli la okufundwe khona, Timotheo manje sengiyanikela. Lalela, kubalulekile ukuzifaka komunye umuntu othize. Uma uTimotheo uyamfuna uPawuli wesikhathi, hayi ngoba uzopraise yena kodwa uzokumentorisha. Sezamazana uyamfuna umuntu ozokukhuza. Uyinkinga umuntu mangabe ephila impilo engasabi umuntu. Uyabona umuntu mangabe ngekho la khuzwa khona esewumhlambi kazalusile ephila ngendlela athanda ngayo elala la athanda khona kusuke ngaze siyimpilo leyo. Sezamazana uma uphila uhlobo lwempilo ungasasabi umuntu bukhona ubungozi. Bukhona ubungozi. Ukuze uTimotheo wakhule mawufunda ngala ebhala khona uPawuli ku 2 Timothy chapter 1 uthi ngiyakhumbula Timotheo ngikhumbula ukukholwa kwakho okwaqala kunye okhulu noma ugogo wakho uLouis kweza kuma wakho uEunice kwaze wafinyelela kuwe ethi ngikukhumbula nangeinyembezi. Siyazamazana lalela, noma ukholwa mawami ukholwa babo wami ubone ngathi umndeni awulandeli noma bayibona into yenzayo bona bayabona ngelinye ilanga uNkulunkulu uzovela kuvusele nje phakathi okuthi nami ngifuna ukuya esontweni likagogo thintithi ukuthi ngifuna ukuya esontweni likamkhulu. Wena musugive up uzucabanga ukuyeka. Umuzwa kuPawuli ethi manje sengiyanikelwa nokunikelwa. Uthi ngikulwile ukulwa okuhle. I have fought the good fight of faith. Ngilwe ukulwa okuhle kokukholwa. Ngifuna ukuhlala nje lapho bese siyathandaza. Ngikulwile ukulwa okuhle. Bazalwane, ukukholwa kuyalwelwa. Akwenzeki isimangaliso. Kodwa ubungcwele uyabulwela. Ubulwela uphila khona la. Betha kwenzeki umuntu aphila ubungcwele enyathela ituthwane. Siyazamazana. Kodwa wena ukholwa uyakulwela. Umpostoli Pawuli usebanjiwe ukhuluma lamazwi uzobulawa. Uzobulawa inkosi uNero yaseRome okuyena owabulala uPawuli kanye noPetru. Uma ulandela kuthiwa uNero was the most brutal empire eRome ngoba uyena owabiza ukuthi ashise iRome phakathi nendawo. Wayeseyithatha icala walinikeza ingxenye yeRome mangabe isha wathi icala elikaPawuli kanye noPetru athi abazalwane abashise iRome. Bazingelwa ke baze babanjwa. uPawuli ukukhuluma lamazwi usezobulawa uthi lalela Timotheo noma mina ngalala kodwa ngikulwile
ukulwa okuhle kokukholwa. Ukukholwa kuyalwelwa. Kanjani bazalwane? Ukukholwa kwala noma bekuthuka asikho isidingo sokuthi ube uluhlanya uhamba uyo nawe uthi nami ngingamela phekweje. Yekela uhamba ubuza abantu abahlebile uthi ngifuna ukumqonda mina, ngifuna ukumgiva lona. Lalela, ukukholwa kuyalwelwa. Sikulwela ngisho emakhaya esiphila kuwo. Sekuthiwa lalela ke mamkhulu, wena unkosikazi wokuqala la ekhaya, ngoba nje kunesithebe nje wena phela okumele usikibele lo mama nesifuba ngoba uwe umamkhulu la. Kodwa unkosikazi okholwayo noma ngawo omncane, bazalwane, sengaze kulahle kuJesu ngenxa yezithebe, ngenxa nje yenyama bakithi into ayithenga ebutchery. Ayibo Nkosi, ukukholwa kulwelwa kobaba. Sekuthiwa wena ubaba omdala, ngoba ukhipha indodakazi ke kumele uyibambe ngesandla oyifake esibayeni, bese kubonakala ukuthi inyongo ithola kanjani. Kodwa indoda emukela uJesu ithi noma zikhona ibaya noma likhona iwagogo, kodwa mina ngizomsendlini kaNkulunkulu. Bekhala bemndeni bethi soke sibone ukuthi kuyohamba kahle yini. Uthi kuhamba kahle nje, bebale yini indaba. Ukholwa kuyalwelwa. Ngikulwile ukulokuhle kokholwa, ngiqedile ibanga, ngagcina ukukholwa. Bazalwane, ukukholwa kulwelwa noma abantu bekhuluma kabi ngawe. Sebethe wena wakhipha izisu zaze zaba 10. Akudingi ukuthi ubayele koma social media uzama ukuyiphendulela ukuthi ayikho leyo nto ngawe, kodwa wena uphila impilo yobumhlophe. Bathi behlebile bakulimaza, betshe uthi awuzukuze esontweni namhlanje, bekubona uqhamuka ugqoka ihili, izolo uhambe waya esaluni mawami, bekuthukile kuthiwa ayikho lento yakho. Wafike wangena lapha yana, bakufaka into zakhona, waduma amahuva akhona belungisa ikhanda. Uma ngabuza ungezi nje uyakazela, bese uyayilungisa hairstyle yakho, bese uvalisa lodwa. Ayibonga Inkosi, uvalisa lodwa ubone ngelodwa, abanye babone ngaphansi kwenetha, bekubona ungena uhamba ngehili, bemangala uthi kanjani. Ulwela ukukholwa. Akubizi ukuthi uhambe uyoyiphendulela, kodwa wena uphila impilo yokukholwa. Siyazwana bazalwane? Bantu abasha, ukukholwa kulwelwa ngisho insizwe ke yafika yazothi baba, bafika wacabanga ukuthi nawe khona okunye kuyokuqhubeke, wathi uzwezwa kuthiwa insizwe isikhulelise ngaphandle. Bemangale bethi angeke sambone unoyibanibani esontweni ngoba isoka lakhe lake laguqa lapha esontweni lathi ngiyakwethembisa ngale ring. Bekubona uqhamuka, ungagqokile amaphampam, ungagqokile izinto ezidabukisayo, kodwa ushayela phezulu, phakamisa amahlombe. Bathi kanjani lona ngelakade lishada izolo?
semthemselezela kunika nezingane la kuthembisa umshado ngalezi izikhathi zongazi uyiqhube nezingane zakhona makufuneka ufakazi kusukume wena sikuzohlabelela ingoma uthi ngiyambonga uJesu bethi kanjani bancwebana abanje siyakulwela ukukholwa ngikulwile ukulwa okuhle bazalwane ukukholwa sikulwela ngisho emsebenzini sebeshilo ukuthi ongcono asenze ifraud asenze corruption but wena uthi noma ngingamane ngeneliswe ileli sente engilitholayo ukunokuthi ngakhi stairs ngemali yokwebiwa ayibonga Nkosi basala obani ababelutha lapha yana emall wawungekho wena wawungekho serious wawungekho ngempela wawungekho alikho nje ifridge eduma kwakho owalinqukula walithwala ngelanga lokulutha ngempela umphetho lala kuwo akusiyi umphethe owaweba ngesikhathi somlutho kanti obani ababemosha lapha yana haleluya ngamanye amazwi ngizothi ukukholwa ukulwela noma kuthiwa nasi izinto zamahala uthi kodwa ngamane ngiphile kanje unokuthi ngiphumelele ngezinto zokwebiwa thina ukholwa ukukholwa kwaziyo ukwenza weneliseke sesambazana singakwethemba yini ngemali yestokfela singayibeka kuyimali yestokfela singakwenza yini utreasurer kwalapha nje ebandleni singakwenza yini utreasurer wale zinto kufela nyane ezenzayo ngempela singayithola imali isaphelele engelanga masiyayikhipha ngokhisimusi ungathi ubanjwe abafana kanti wena wenza ischeme sokuthi nifike ningibambe nithi ukuthi mfafa ngeimpama uvale amehlo ukuze nithi kithi ngempela bengimanjwe singakwethemba yini ukukholwa bazalwane kwesikwenza njani siyakulwela asikulweli kwesinye isikhathi ngoba inyama ingavuki ukukholwa sikulwela noma inyama isihlupha asithi bomama ngoba ubaba usephethe ushukela basuthi ake ngithi kuyocinga ngaphandle okungophentheni inyana ngavelelwa ushukela sediabetic ubaba wakwami ake ngithi phela ukuthi nje uyakhuluma akakwazi ukuhlala nendoda onoshukela kodwa ukukholwa sikulwela nakhona lapho udiabetic noma engekho but yena umyeni wami siyazana baba sikulwela noma umama wakwakho wamthatha isilenjana ngalezi izikhathi usuthi uyambheka manje uthi awuwasekulingana nje konke kodwa uyi kuyofuna ngaphandle but uthi noma eseround esenjena uyena nkosikazi wami ngashada yena ufuna ukuthandaza ngikulwile ukulokuhle ngiqinile ukukholwa ngakho sengilindele umqhele kanye nabo bonke abanye kungena nathi sigcina ukukholwa ungenabazali awuphumi uphumele ngaphandle
ugcina uyothatha izinto zabantu ngobuqili, ugcina usuba yiliphara. Kodwa asisendeliswa noma ngabe udla umphupudle kini nesikhokho, but uthi sakithi. Bazalwane, kuyagcinwa ukukholwa. Ugcina kwesinye isikhathi ngeke into ehamba kahle. Uhamba ngeenyawo ungenamoto. Uhlala emkhukhwini abahlanye abanye behlala estairs. Kodwa uthi ngiyakulwela ukukholwa. Ngenelisekile ngomkhukhu wami. Angiyiboni ngihlala emkhukhwini impilo yami yonke ngelinye ilanga. Kuyoba istairs nakhona. Bese uyaneliseka. Uthi uhleze endlini ezidakhaya abanye behlekisa ngawe. Uthi but mina am satisfied. Ngoba uNkulunkulu ikona onginike khona lokho. Abanye bahlala ngaphansi kwama bridge. Abanye bahlabalala ngaphansi kwama cardboard. But mina kune roof. Noma izizwe imvula zina, mina imvula yingitholi. Kuyalwelwa ukukholwa. Hallelujah. Ukulwela usuyilihlaya ngenxa yesimo sakho. Siningi izimo esingene kuzo. Umuzo ohlabelelayo athi sendlule ezintweni ezinzima kodwa ngaye siyanqoba. Step right off. Betha yikho into okube yiyo wena. Izimo zakho ihlekise ngawe. Sebeshila ukuthi nendoda yamdivorce. Kodwa bekubona ungene esontweni. Izolo kade nisenkantolo. Uthi idlule intweni ezinzima. Kodwa ngoJesu umshado wami ungahambi kahle. Kodwa mina ngiyamazi lona wangifele eCalvary. Musukupraise izimo usugcine ukhohlwa uye. Angithandaza. Uthi kodwa inkosi yangimela. Yangipha amandla ukuba intshumayelo ipheleliswe ngami. Nabezizwe bonke bezwe ngase ngikhululwa emlonyeni wengonyama. Isho uNero umbiza ngengonyama. Musukuyeka angivale kanje. Musukuyeka ukukholwa ngenxa ukhona abamelene nawe. Kodwa izinto eziba ngama stumbling blocks abakubekela sona yenyuka ngaso kuba ama stepping stones. uNkulunkulu mayezokuphumelelisa uzokuphumelelisa bekhona labade bethi angeke kube into yalutho. Andithandazela ukuthi babe khona ukuze bezobona impumelelo yakho mhla uNkulunkulu edeka itafula. Ayibongoza. Ukholwa kubiza ukuthi umthanda umuntu umazi ukuthi akakufuni umbingelele kunjalo kube ngathi akenzanga lutho. Emangala uthi kanjani? Enlalela musukhuluma kakhulu ngesikhathi sadiniwe. Siyazwa mazala ngoba mama ngifuna ukuvala. Yekela ukutshela ubaba wakho ukuthi uyisinayi kangakanani. Noma ngaba kanamali musukehlisa isithunzi sendoda yakho. Lokhu noma bekuthiwa ngixabena anizwana musukuhamba uzotshela ubaba wakho ukuthi mina ngisaphuma kuphumeke, mina ngisathi mangidlula kukhala amakhwela ngitshikiza isiqolo lami ngoba noma usokuphelile ukucasuka kuwe indoda ayikhohlwa. Uzobsabathe uyajabula uweneme besithi konje wena usaphuma kuphumeke. Wena usebesaba sakushayela amakhwela. Okunye musukukhuluma usathukuthele uzokona.
ukuthule noma usizwe le ndoda iyashinga ke manje kodwa kube ngazuthi awizwani bayasha abantu buyayashinga yini angithi uyalwazi uhlanya lwakho phela manje uzolahlela bani sazamazana kodwa ubaba wakwakho nomesha bobaba umama wakwakho nomesha ungaze wenza iphutha ugcina ukhuluma kabi umyeni wakho kubantu nawe baba ungakhuluma umama wakwakho kabi kubantu umehlisa isithunzi uzobe sabaqhamuke nehili kusha manje amadoda uthi akunto yalutho lento unkosikazi kabani akumhluphi khono wala kwasho wena noma senixolelene angeke thina sazi solokusasho uthe unansi lento osekuzokwasho uphindoda yaze yaloshukela ehlushwa unkosikazi siyakulwela ukukholwa zosho lokho fundo sokuqala sithi lithi thokozani jabulani bantwana basesiyoni uthi lalela konke okudliwe isikhonyane kuzobuya kuphindiwe noma ngabe umshado wakusudliwe isikhonyane indoda yaphunguka yahamba yaya kwanhliziyo ngise kodwa mhla ibuya okudliwe isikhonyane uNkulunkulu uzoyibuyisa nazo zonke ingane zakhe zaphunguka sahamba zayohlala eGoli sayohlala eHillbrow the day uNkulunkulu ebuyisa izinto ezidliwe isikhonyane iyokukhumbula ingazi ukuthi kwenze njani lithi iBhayibheli anikujapha kuze kube phakade noma singashayeko kwalosi isikhathi kodwa ngelinye ilanga siyohlabelela umhlabeleli wentokozo kuyalwelwa ukukholwa ayibongosi ngenxa yalokho uNkulunkulu uzoyibuyisa izinto zakhe zalahleka angisazi zalahleka nini zalahlwa kwakwade kwenzeke njani kodwa uNkulunkulu yasethembisa nalezo zinto zakho esezadliwa isikhonyane kuzobuya futhi sekuphindiwe wena hlala kuJesu umbheke yena inkosi yomsa inbusisi